Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Nayo-ke i-President of the Bhinca Nation-ke uNgizwe Mchunu-ke evalelisa-ke kuyena-ke uSicebi inkosi yamagcokama-ke emngcwabeni wakhe-ke. Asike simlaleleni-ke ukuthi uNgizwe-ke uvalelise wathini-ke kuyona-ke inkosi yamagcokama. Fike mina sekufike ubaba kaSicebi endimeni amabhinqa uMaskandi into yodwa. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi ekuhlonipheni kwethu uSicebi sibonga kakhulu amaciko ayisukumile enza okufanele ngendlela efanele. Nafika qala endaweni yesigameko abona aconfirma aphinda sithinta ukuthi sekunakele. Okukhuzani mfolo samandaba kanye nomfowethu eke uTencane sikubonile konke lokho amandla omuntu awadliwa kwaZulu. Ngiphinde futhi ngibonge amathole funeral ukuthi umfokanala ukhombisile ubuqhawe bakhe bokulandela into kaMaskandi namabhinqa siyisizwe esibukeleka phansi. I am the president of the Bhinca Nation. I'm going to lead this nation and I'm going to lead this country. Ziyakhala manje sithi umndeni awududuzeke ududuze nathi uphinde ududuzeke ihlobo ududuzeke abalandeli bomculo ilegesi kaSicebi ngizosho nje into eyodwa ngaphambi kokuthi ngithi hamba kahle Dlamini hamba kahle Sibalikhulu. Ngiyakhalela mfowethu Thuthani Mfokandlovu. uNkulunkulu akuthathe uphile ngoba lokho kubona namhlanje wagcina kuhamba ibhovu lakathi kadika umuntu okathela ube ekholweni uthambokolo imbona dala ubhodlala samangunune nama uqubhula amazi awungcolile lapho utogolungu sokuyingulube mhlawumbe akini afika qala ashiya home ashiya home. uSicebi wabukela kuyibhova esakhasa efunde primary wafunda ingezo wafunda umculo University yomculo. Uthema ikhula ephakamisa amehlo akhe ngokwengezo nangokugcokama wabukela futhi kumthandeni mfokamanqele akufihliwa lokho nganza kwethu. Uma umfana omncane uyabuza emahawini amashinga wafica ngendlela wabuza emahawini wayesethi uyinkosi yamagcokama ayeye inkosi yamagcokama yeye. Lokho-ke kumlando okomkhulu kakhulu. Sibonga umasipala wasemsinga ukuvuma neground. Sibonga kakhulu futhi nakuhulumeni wakwaZulu ukuthi afake isandla elekelele. Kodwa-ke mina njengomongameli wamabhinqa ngoba I'm the president in waiting. Anginawo amandla amaningi kakhulu okwenza izinto ezinkulu engenzeka. Kodwa nanti ifleke engamnikeza lona estage uthini kimi weKhosi FM senize nampungile kade ngana wanishiya ziyakhala manje engakushaya uDr lapho kuyadiyazela manje kuyisigora kunjalo. Leli fleke uzocela ukuthi oyilunga lomndeni asondela lithathe liyisymbol yokuthi mina njengomongameli wamabhinqa ukube bengiphethe izwe noma benginesikhundla esithize kuhulumeni uSicebi ngesigameko ahambe ngaso nokumangala kwethu siyizwe nokusukuma kwenu mabhinqa ningizimu Afrika kwaze kwa inyembezi zazathela isihlalo sikaZulu safona isilo sathi macingwane inyembezi engakezani ngathi kuhambe elinye lamankonyana akho bayede lakhipha ithimba ezinkulu obaba uNyandeni obaba uMhlongo nomfowethu uTrisakhonde nami noRoyal Chancellor ubaba Melusi Zondi ukuba sizokhala emzini wakwaDlamini nasemzini waseMaqhunwini. Ngicela lokho abantu bazi ukuthi umlando womuntu eselele ukhuluma ngaphezulu koba kuba ephila. uSicebi akafani nabanye abantu ayeye Sicebi ayeye.
Okay everyone, asike sibambeke lapho-ke okwanamhlanje-ke. Ungakhohlwa ukuthi u-like uphinde usubscribe and I will see you in the next video. Bye.